Hey Lindo, yazi ngiyacabanga yazi. Ucabanga Ngicabanga ngale ndaba le usizwa kutshela ukuthi uyenze. yiphi? Leyo yokuthi wena ulande bonke labafana labaya then ubahlome ngengibuzo. Cabanga ukuthi angeke izisipane leyo nto yazi. Manje wena busuggest ukuthi kwenziwe njani? Anithi asikho sure ukuthi le ntwana bayibamba inkunzi or kanjani. And since uSizwe afikile kwenzekalanga next. Ya. Ya. Nali iplan ke. Iplan lithi uSizwe maka pretend as if uhambile lana ekasi. And then Anithi ke ilapho sizobona khona ukuthi le ntwana le bayayibamba inkunzi if bacabanga ukuthi isele i-1 noma abayibambi. If abayibambi inkunzi sizobona ke lapho ukuthi if lento le yokuthi i-robbery le ntwana bebamba i-robbery ayikho. Manje wena if iplan lakho alisebenzi and uyazi ukuthi sidila nabantu abasizwayo. Ah, relaxa. Relaxa. Izosipana le shandisi ya. Yazi bafo bengibe ngicabanga lana mina. Yini oyicabangayo engaka? Ngicabanga ukuthi yabo le nto yakho bowuthi ulandele abafana balethe kuzo bafake imibuzo ngeke sisibambe. Uma ngicabanga kwenziwe njani? Ngicabanga ukuthi upretende sengathi uhambile ukuze sobona lezigebengu. Manje uma ngihamba usho ukuthi ngishiye le ntwana iyodwa, uma bangayilimaza noma bayibulale kuzonziwa njani? Ah, khululeka zikuphi lezi zala ngeke bamenze niks. Okay, so bocabanga ngemali isikhathi esinganani? For iviki and if kungayenzeki lutho wazi ukuthi ukhulukhethe udlale ngawo kususele mahhala ijuice. Yazi sengithembele kuwena mngani wami. Ya yena ungakhohlwa ukutshela intwana yakho ukuze kuzokholeka. Oh, thi ngifone nentwana yona vele ngoba ingaziphazamise le plan lami. Ya mfana, ekahle awuphuthume uze la. Shesha. Lalela-ke ba, isikhathi manje. Awufasti kanje singakobatholi nalabantu abangenza into eyitrauma kanje. Awukho engingakwenza, nami izandla zami ziboshiwe. Ubonile nami ngizamile kodwa sibatholi. Sekunesikhathi eside ngihleli. La mabhizinisi asele kodwa leyo ufisa aqala untengantenga njani. Ngilahlekelwa imali nje. Wait. From nini wena ungusomabhizinisi? Kade aqala uba somabhizinisi mfana. Wawusabiza inyama ngenani. Manje azi kwenzakalani. Cala le mali eyizumbulu bekufakela ngiqhamukaphi. Qhamuka kungani uthi wena? Yabona-ke inkinga yakho ilapho. Ngcono ngishiye mina sala lana. Ibhanoyi loze lingishiye manje ngiphikisana nalo ngoba nginengqondo encane. Iteksi baba, not ibhanoyi. Asinayo ngisho iteksi rank yamabhanoyi la eFree. Si underdeveloped country. Wena yayibona inkinga iqalaphi? Qala mase niyibona ngathi ngiyikhanda ngisanga ngaleyo ndlela leyo. Yazi mfana wami ngcono ngihamba mina. Ayi. Hambe kahle bafo ngiyosala ngikhumbula. Egazi lokusigebengu nemali yethu. Hayi. Washo iqhamuka. Hey mfana, Eh, yazi wena kodwa kusokoni mara. Yini ngale ndawo uhlezi la? hayi mina nawo uqhamuke ngapha, uhlezi nawe uvela ngapha kodwa kuyeke lokho. Le ndawo yami le mfana everything iyenzeka mfana kithi lana akukho okungenzeki. Singasho sithi hawu lucky spot yami. Thatha lucky spot. Ngakutshela wena phela elinye ilanga ngiyadlala baba. Ngike ngathi ngihleli net kanje ngiyiblomele nkabi yami. Washo ukuvela abafazi cabanga ngashela 3 banqoma bonke. Ngikhuluma nje namhlanje mfana kithi kahle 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 kahle. Ngisha ngenkuzi malanga isithembu mfana. Phezu kwaloko ngoba hey nhlanhla ziningi la mfana. Waya kwadlula umlungu wathi ugijigijima lento zabo zokujola lezi. Bu phansi walethe no 10K mfana. Manje iphi leyo 10K okhuluma ngayo? Phela thina siyacabanga mfana. Ngahafela le ngane yasedladleni le school fees enyaya cabe sile ngayibhubhula njalo. Oh. Hayi mamela-ke inkabi yami ize ngendaba ezimnandi. Izimnandi zwanazo. Uyazi mos. Uzwele uhambile. Yeah. Ehe. Nazo-ke zakhala-ke maye hayi phela ngithi ngeke sithule imali manje. Awume. Kome kancane man, at least iviki man. Why kanti manje simiviki? Ndoda, kumele silandele i-protocol yi. Protocol? Protocol. Protocol yokwenzani ndoda? Ngitshela ngama-protocol lo mntwana. Asilandele ntwana sithole izaka yethu fast. Baba, sibuyisa right le. Le nqondo le ayisebenze. Ayisebenze ndoda. Phela ma uyothi hayi makaqeda kuhamba thina siqala phasi. Ayi kulungile wemandla ngizolitohozisa nali ikhanda lami. Sithole imali yethu nasiqede. Ayifuna kanjalo phela. Hambe phela. Sharp. Hayi kulungile. Ngiyakuthola ba. Hayi yadaka kusizama imali lana. Sibabuka mfana nginespan for wena lana ne. Ya ayihlangane mfana indaba yespan. Hola. Izinto ngizimala. Ah ndoda yamadoda. Ah, ndoda. Engangintshontsha nayo amaphensela eprimary kanti sakhe isikile mfana esizokhuphuka ngaso. Sinqobo sinqobizwe mfana nezulu mfana. Ah mfethu hayi ngiyathemba ngibizela ngizongcoma into besizenza le esikolweni mfethu. Akhulume kusheshe ngibhizi lapha ekhaya. Awu, busy ngani? Ah ngibhizi ngokurelax. Ah manje lo uthi ngihlale endabeni straight yazi kuhambani mfethu. Inenye outline ishaya ngey'ndodla zemali sibhama mina ngibona ukuthi yabona asimshayele imali yakhe. Noma sikhuluma ngamalini la? Ayifani iningi leya mali leyana singayisithi imali engaphezu ko-12 000. 12,000. Yeah. Hayi singangesho uma mina 12,000 ngathatha 60%. Akadlala baba 20%. 55. 30 25. Ah 35. Eh baba 30 nyama lapho take it or leave it. Yabo soyaqina maya mfana hayi sisagcina lapho. Yeah. Hayi singene le ntwana singene. Ngcono masizwane. Ah Ya singene. hamba ke. Lo mntwana kafeli mos kanje. Yazi thi ngimthinte. Aye sweetheart. Kanti ukuphi manje? Yazi ngilinde wena kule khona uthi ngilinde kule ndawo viki. Ya. Ayishesha ke ya. Ngakulindi isikhathi eside. Singicela ungisise Ngipha amandla bangizondile Vuma izono zami Nkosi lapho Thina khona sudla ke ma. usungibonile Khathakhatha wami. Sheshe shalale lapha masifike. Awusadla ke sinomkhukhu. Sayilanda le ndlale. Bafuna ibifi ngithosile Ungazama ngekufithe Bayekele mfethu bayijuthe Siphusha isipani thina simuve Siphithiphithi yama movements Zitha zami ngeke igroove Sesifikile manje Nkosi yathi ngiyabalusa Uza ngesikhathi masibambezeli ba. Sinamngani la sinamngani. Sibambezeli baba sibambezeli. Sibambezeli. Bale ntwana. Papiano tsena bana bona bayayibusa Azangisalusa Kwapiano tsena bana bona bayayibusa Bona lana mfethu azangisalusa